Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo esilubiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, nanokuthi usehilile yini, sesimuza ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Sihle isimali sakho, umuhle. Ngiyabonga nawe umuhle Stufuza. Ngiyabonga. Uma bani lo ngihlelo namhlanje? Hadebe, igama ngusine Hadebe. Sine Hadebe. All right. Yes. So ukhulele kuphi? Ngikhulele khona la eThekwini. Oh, impilo yakho nje vele ila eThekwini. Around, yes. Okay, so bekunjani empilweni yakho ke ukhula? Hayi beku-right ngamama because ngikhulele esayidini la komalume. Okay. Yes. Ekhaya? Bakhona nababa. Niyaxhumana, Yes. niyathandana. Yes, i-support nje ikhona kababa. Oh, all right. Yes. So, ngitsheleke ukuthi bakugila ngani, kwenzakalani? Oh. Lento engifikisela ngosizi because into engakhulumi ngayo. Okay. So yenzeke mhla ka-12 July. 2 years back, I think is 2020. All right. 2022. Yes. Okay. So- Kwenzakalani? Driver. Then ngibe nenkinga yemoto kwaseKhlwile nje emgaqweni freeway. Okay. Mangithi nginenkinga ngipaka eceleni. Then kuqhamuke labo bhuti abawu2. Baqhamuke bamemva kwami. Maseke bangibuza kawo ngiyalidinga nosizo. Obhuti kube ngathi ke nje hayi ngijabule ngithola usizo. Obhuti baqale bangibamba inkunzi. How? Bona lapha ingase ngithembile. Imoto yayinani? Yayishunqa. Oh, Yayishunqa. yayibila. Yes, yayibila. Oh, okay. Yes. So emveni kwalokho bangidlingula. How? So yona into engadluli ke leyo. Asikhisi. Manje mhlawumbe ukhona umuntu oseke wakhuluma naye ngalokho noma mhlawumbe uke wayibona i-psychologist? Angaze angikwazi ukukhuluma ngakho. Ngazizathu sini? Kunzima because abantu engangibazi. So and ngiyababona. Yona into ebuhlungu ukuthi Abantu awubazi yes. kanjani? Because ingozi ayenzeka ngakude yenza ngasekhaya. Oh, okay. Omakhelwane? Yes, abasendaweni. Manje kunzima ukukhuluma ngabo because you know ukuthi kunemndeni ethi mayinemali ihlonishwe emphakathini and noma ungakhuluma ngeke uzwakale, so ngagcina ngingakhulumi ngakho. Yo, yini ba-rich kakhulu? Yes, ba-powerful emphakathini bayahlonishwa. Bona abakwazi yini kanti? Angazi Oh, shuthi into yamabomu nje le. sinezithi esingazazi ukuthi kumayelana nani and kubuhlungu because vele noma ungakhuluma ngeke ulalelwe. Kuyadependa ukuthi uba uqhamukaphi, so kunzima kakhulu. Mhlambe akekho ke ngisho umngani ke mhlambe kuye wamtshela lento le because yabo uma ufihlile into iyona vele kubulale kakhulu. Sibone ngomuntu ezace phela phambi kwethu. Mhlambe ngabe khona izifanazo kanti cha nje udliwa nje into engaphakathi kuyena. Ngabe khona mhlambe umngani noma umuntu nje omthembile seke wamxoxela lento. Ngishare namo. Angishare but ngithe mangibuka lolu hlelo ngathi mhlawumbe ikhona la kufanele ngizokhuluma khona. Sometimes mawungifikela umzangedwa ngiyathandaza but nje akuvumi ngikhulume. Kunzima nje. Usuku nosuku bhekana nalo. Usuku novalo ukuthi yini enye engenzeka. And abantu besilisa nje ngiyabasaba ngoba phela ibona fanele bayasiprotect. Yes. Kodwa akwenzeki lokho. So uke waya ke eclinic uphuthuma ubheka ukuthi mhlambe asikho mhlambe isifo mhlambe kungenzeka ukuthi usale naso noma mhlambe uthola indlela ukuthi uklineke ukungcola okungenzeka ukuthi mhlambe basala the time kade benze ongalungile kubo. After leyo incident angiyanga emaphoyiseni because bangithreatenisha, angiyanga naseclinic because I know iprocedure yasemaclinic nani bona bezogcina belivula icala. Yes. So ngagcina ngathi ngizofela ngaphakathi ngoba ngifuna ukuphila. Because basho bathi bangaqeda ngefamily yami. So
kungcono kuphile ifamily yami yonke then ukuthi impilo zethu zibe sengcupheni ngenxa yale family yalabafana. Yo, but-ke mhlambe amaphilisi-ke mhlambe uke wawaphuza? Angifuni uqamba manje isikhathi esiside so nje angizange No, sengisholo-ke mhlamba angavimba ukuthi kungaba khona isisu. No, Azange angisebenzisanga waphuza. lutho sithanda sami kodwa kusho ukuthi-ke ngaba naleyo nhlanhla because ngabe umntwana usekhona. Oh, okay. Yes. Akwenzekanga. Yes, akwenzekanga. Yo. And nje kwakunzima ngisho ukuxoxela uboyfriend. Angazi na ngimtshela. Akazi lutho nje. Akazi. Kanti mawehlelwa okubi mhlambe into ezokwehla nje ungayilindele ekuphathe kabi ukujwayela ukukhuluma noba. Ngizothini akazi kube kunale level. It was my first experience. Okay. And angazange ukuthi ngireact kanjani. And bona bakwenza kwacaca ukuthi any move engizoyenza kuzohlukumezeka ifamily yami. Unayo umntwana vele? Yes, nginayo. Oh, okay. Yo. So uthe futhi awukazi uzuyibone ne-psychologist? Ungayifisa ke ukuyibona? Ngingakujabulela Shema ngoba nje usuku nosuku lunzima. Sometimes abantu basibona siphila sihamba. Kanti kuningi esikuthwele. Wathola ithuba lokuthi uqondane nokuthi ubabone because uthe abangasekhaya vele. Baba njani uma ubabona? Abanankinga laba mina abangifica khona noma mina la ngizoqhamukela kubona. Babe khona ngiyayishintsha indlela. Ngiyaba avoid ngayo yonke indlela. Ayikho nje into abayishoyo ukuxolisa nani. Abayisolo. Akukho okutshengisa kona ukuthi bayisolo. Kaze kwanzima. So ungathini kubantu abahlukumeza odadewethu la eminyango? Nje abazenzela noma yini babathembisa ubabulala noma babathembise into ebuhlungu abazoyenza emndenini yabo noma kubona mekukuthi bayakhuluma ngokuhlukumezeka kwabo. Mina ngingakusho kakhulu okubhekise kuma victim ukuthi asingathuli. Ungathuli ngoba uma ukhuluma awenzeli wena uzokwenzela nomunye ozoba senkingeni efana neyakho. Mina ngithulile ngiyayisola and isikhathi side and manje mangiyikhuluma ngeke ikholakale ngoba sengithule isikhathi eside kakhulu isikhathi. Yes. So ngithi engifisa ukusho ukuthi kuloyo bhekana naleso simo noma mhlawumbe okusanda kwenzeka akasukume awenza umnyakazo. Mase ngithi kobhuti ibhlungu lento abayenzayo kuthina basibulala siphila. Basibulala siphila. If umuntu wesilisa ukwenza lokho ukwazi ukuthi unabantu abafe bephila ngenxa yakho. Lento le ayikwenzanga wazonda abantu besilisa? Nginayo inzondo. Nginayo angifuni ukuqamba amanga but ezinye izinto ngisiza ukuthi ke ngiyathandaza. Okay. Yes, ukuthandaza kuyangisiza kakhulu. So mawunenzondo kusukela ngaleso sikhathi njengoba uthi i-boyfriend yakho awuzange uzuyitshela. Kwabanjani mhlambe ukhosha inyawo mhlambe usihlehle mekuthi mhlambe uyakubiza ngoba nakho nje sunqena nje into enabelisa phakathi. Kunjalo nje kuba nzima. Kwenzakalani? Ngazama kakhulu avoida. Wakubuza usikwenze njani? No, angithi most of them babeyitshela ukuthi ngibe nenkinga yemoto. Kanti Okay. there is more than imoto. Yes. So nje Ayibulalanga i-relationship yakho naye? yafa. Nahlukana? Yes, inkinga kakuyimina. Okay. Because ngangazi ngizombheka kanjani. And nawe umuntu wesilisa ngiba nalokho ukuthi why ngenziwe kanje, ngenzeni kuze kube kanje. So manje kuze kube today nje akekho omunye umuntu mhlambe owathi mawusuwehlisile inhliziyo ekuhambeni kwesikhathi mhlambe wamphinda wamthola? Ake Usayihlalele nje? isahleli. So manje ekhaya mangase babone le video le njengoba uchaza ukuthi awukazi uzukhulume namuntu mawubhekile nje mhlambe bazothini ukuthi wehlele sihle singaka awukhulumi? Ngisanankinga manje. Ungafisa ukuthi bayibone? Yes, ngoba sengithule kwanele. Sukhathele. Sengi right.
and ngifisa bazi ukuthi ebengikwenza bengenzela bona ngoba impilo yabo bizoba sengcupheni. But angisanankinga manje, engikwenzayo ngikwenzela nodadewethu omunye ongasabe i-victim. Yes. So mangase njengoba uthi nje ba-rich and ayikho into engase ibavimbe nje ekwenzeni izinto ezimbi kuwena. So mase bathiwe behlangana nale video nje ungafisa ukuthini kubona? Anginankinga manje. Awunankinga ne? Anginankinga, sengibasabile, sekwanele. Uyazi ukuthi icala le-rape aliboli ne? So uzizwa kanjani nje ngokuvula icala? Ngingalivula icala, but to avoid impi ngingaliyekiswa ilokho kuphela, because I know impi, yes, impi izobaningi, and abanye sebeshadile, omunye useshadile. Awucabange-ke mase-ke sekuqhamuka into kanje uthi unendoda ushadile, kanti ngaphandle kunabantu abakhalayo. But why ucabangela ukuthi useshadile ekubeni wena wahlukumezeka kangaka and uready ukuthi ukhulume manje? Njengoba ngitshela nje ukuthi icala le-rape aliboli, lihlezi lilisha noma ngabe kuthiwa sikuphela iminyaka emingaki, lihlezi lilisha. The pain engiyidlule kuyona kumuntu esifazana ngifisela umuntu, kuwesi kuyena ngoba phela yena wazi umnyeni, okay, kanti akamazi ukuthi uhlobo lini ngaphandle, and ney'ngane zakhe ziyombuka kanjani ubaba. So ezinye izinto awusaze zenze wena, usuwenzela nabasesondelene naye, ngoba mina yena nginandaba naye, but la muntu wazi ukuthi uthola undoda, mina ngala ngiyakhala. So le phene engizwayo uma ngingayikhipha mina iya komunye umuntu wesifazane automatically. Kuningi, but-ke ngikufisela inhlanhla, sizokubhukhela i-counselling ukwazi ukubona i-psychologist, mhlambe ningahlala phansi nikhulumisana, mhlambe isikhathi nesikhathi kuzolokho uhila, lokho kwehla uzogcina usu-right, ingasakuhlukumezi lento. But-ke ngiyabonga kakhulu ukuthi usithathile i-step sokuqala, weza wazi ukukhuluma. Ngikufisela inhlanhla ukuthi-ke kudluleke kancane kancane, nawe ungakujahi, but one day kuzodlula. Siyabonga kakhulu mama. Ngiyabonga kakhulu mama. Mbukele lapha ekhaya, siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Bye. Is there Black Life TV?